Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala. Ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule nje kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakazi abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami senekelwe. Hayi mangingachithi isikhathi mangililande. Sanibonani eMafeking. Igama lami bangibiza umjerejere, nickname ke leyo. Ngicela ungalibizi lele kuyilona eliqondile. Hey ngoba sihlangana namanyala ekuhambeni. Sihlangana nezinto ekuhambeni. Ngake ngathi ngiyozama amatoho eDurban. Ngahlangana nenkiyankiya yenkinga engazibhaqa sengigamanxe kangaka kuyo. Hey ngoba izinto ziyenzeka. Into engagaxela kuyo kusho ukuthi ngafike ngathola abanye abafowethu nabo babephanta amatoho. Ngoba ngangiyeke ukhazini wami sathi masithola itoho nomnye umbhemu wabesethi hayi akumele ukuthi umuntu womndeni mayikuthathile wazogcina for ukuthi uthole itoho bese ke manje sohlala kuyeke uzazi umncike kumele umnikeze ispace sakhe. So thina ngoba siyafika naye ufikele kubhuti wakhe ngcono sizitholela indawo esisaqasha kuyo. Hayi nangempela ke sazitholela ke indawo esiqasha soyithuna lo mbhemu. Wathi mengabe sesibona ukuthi itoho lahamba kahle then ke siyobe sesihlukana omunye nomunye azitholele yakhe indawo. Ngayisavumelana nalo mbhemu ngathutha ngahlala kwasasihola ngeviki ke lapha yana. Sathi siholile Friday sawushana lo mbhemu. Ushana lo mbhemu awasho ukuthi sesazana nabanye futhi emsebenzini. Hayi sesiloke njalo masiholile siyahamba siyophuza. Ngelinye ilanga washo ukuthi eskimini sesiba yi4. Ngelinye ilanga omunye la eskimini asho ukuthi hayi unabanye nje amachitha waziyo ahlale eflatini masike sivale wona vela nephathi lapha yana. Na impela sinikele ephathini. Masifike ephathini sifike namajitha ayo8 lamajitha. Thina sifika sibangaphi siba yi4. Sesiyi12. Njengoba sesiyi12 kanjena ngiyazibuza ukuthi amantombazana kuphi but ke ngoba ngibajwayelanga kakhulu abantu. Ngingababuza ukuthi amantombazana phela ephathini uyazi ukuthi nezincane kazana kumele zibe khona. Ngizithulele nami ithi siphuze mase ngidakwe ngibuza obafethu sasingaze sidakwe sibe manzi. Abantu besimama babonwa kwenze njani? Ngabe sashime sonke ngaleyo ndlela ukuthi ngempela ngeke saba khona umuntu wesimama ensathinda nabaseduze sikwazi ukuthi sisike nathi. Kuthiwa awukahle ngalabo bantu labo bantu uyabazi nje bawona umcimbi. Kuyimanje ngabe sekukhona sebexabene la kuthini babe bekhona. Nebheda nisalidlaphi ke kuthiwa hayi plan uzozakha. Ngidluleke nami kuleyo nto ke ekhaya. Sihlalele namajita sixoxe kube mnandi. Bese kuvele enye indoda ithi hayi yabona ke manje kumele kudlale omnye umdlalo ke manje. Sasidakwe simanzi vele amabhodlela awile busasha. Alomjita kumele ke kudlale omnye umdlalo ke manje kuthiwa umdlalo wani lo hayi umdlalo omakitazana ohlekile uzothola ipunishment. Ayike nangempela hayi caca kuyavunyelwana ngalomdlalo bese sekukhiwa bese sekufonela next door fonela umjita ke next door ongaphuzi kuthiwa hayi cela sikhiyele la endlini ukhiya sawulanda ekseni. Siyi12 la ngaphakathi. Anangempela umjita nikeze ukhiya
ahambe noKhiya. Tshela noma singamfonela angasayibambi ifoni, utshelwa ile ndoda emnikeza uKhiya kusho ukuthi umnikazi wala endlini. Noma singamfonela uKhiya angayibambi ifoni, ayivumele ndoda ihambe. Aqale-ke manje kudlalwe lo mdlalo. Kuthiwa-ke lo mdlalo-ke lo njengoba siba u-12 nje kuzathathwa i-3 ikitazwe izinyawo. Mayike wahleka umuntu uthola i-punishment, uzazikhethela i-punishment. Ama-punishment azoba mabili. Awathina ama-punishment athi hayi punishment izaziwa ulo muntu lo othe makudlala umdlalo. Siyavumelana yini? Kuthiwa siyavumelana. Ikhipha iphepha le ndoda ewu-drophini, mayilikhipha yini makusayinwe la. Wonke umuntu ovumelanayo nalento uyasayina. Ayikusayinwe vele sidakile. Qale-ke manje kitazwa abantu. Choose amadoda ayi-3 la kitazwe ihleke yokuqala. Donsa imvubu lo mjida lapha ewu-drophini, mayidonsa imvubu ayibeke la. Athi i-punishment yakho njengoba nje siba yi-12, siba 11, 12 ngawe. So into ezokwenzeka i-1. I-1 into ezokwenzeka if uchoose ukushawa sizokushaya so 11. Umuntu oyi-1 uzokushaya imivimbo e-11. Kodwa mengabe le punishment uyayisaba kusho ukuthi soyi 11 sizongena kuwe. Umuntu uzathini? Uzaphampa ka-11. Osho ukuthi manje sizokwenza umkhuba. Umkhuba masiwenza umuntu oyi-1 uzaphampa ka-11 njengoba siyi-11 bese kudlulwe kuqhutshekwe nomdlalo. Le ndoda ayathi ayingekhetha imvubu yona ngeke ivume ukuthi ingenziwa amanye amadoda. Ithathe le ndoda yokuqala imvubu ithele. Yani mayiku-5 ayaphakama le ndoda yathi madoda ayingeke. Kwathiwa ndoda engabona ukuthi ashintshile manje la madoda lawo esifike khona vele la. Shintshe ebusweni manje kwathiwa ndoda akudlalwa la. Akudlalwa la sayinile. Akudlalwa la. Athi angeke ngcono kwenziwe ngenye indlela. Kwathiwa enye indlela phela ukuthi udunuse ubhekele or sikushaye ngemvubu. Hayi ngeke ngcono ke ngidunuse kayadunusa. Kuthiwa madoda makukhululwe, uyibwa khululwe, uyibunga qala manje kungathi ngibasoba nyana. Khululwa. Le ndoda leqale lento yasibheka sonke yathi alright. Yashuza lo nto engathi ithanda ukubancane washona kuye. Ashone kuyena ngempela lo. Wafika washaya into zakhe. Wadonswa amafutha khona la wagcutshwa ngamafutha. Lo kuthiwa baby oil. Bhiqwa ngamafutha yangena le ndoda enento engathi incanyana. Mayiqeda chuza le ndoda ethe mawuqalwe lo mdlalo chuza wesibili onento engathi ithanda ukuba nkudlwana kuneyalo. Wangena u11 wakhe nomunye 11 wakhe. Njengibeqala ngento encane angithi uyazi le nto encane izafika imkhalise lo. Makufika ngathi inkudlwana still usakhala kuzaze kuyogcina ngathi inkulu. Mina ngabo wes6 ukuthi into yami iphakathi. Ayingasayenza lento sayenza lo 11 bethu wabuya waqoqa. Kwakitazwa wesibili wangahleki mawukitazwa ka-3 umuntu ufika kuthi ka-3 kudlule nomnye so 11 hayi wangahleki lo. Kwabuya kweziwa komunye wahleka naye kwaba yileyonto. Kwabuye 3 ke manje nami ngaba kule 3 bafike bangikitaza. Ayingalaha kaka. Kwathiwa ndoda ukhethani ngicona imvubu bafowethu ayibangishaya. Wanginebhulu oqala 11 yakhe wabuya wesibili seku22 33 44 55 66 77 ayithe makufika kulo wes8 ayingeke. Ayingathi abafethu ngiyaxolisa kwathiwa hayi laba baseleke kusho ukuthi ke bona bazakuphanisha ngalendlela ngathi ayingeke. Sengizwile imvubu. Kusele ngaphi 4 ukuthi bazodonsa 11 wabo. Bangibhiqa ioil bangenza lo 11 wabo. Ayike yadlalwa ke lo game saze saqeda ke sonke kwabuyo. Kwakhishwa utshwala, kwakhishwa amanye amabhodlela ke manje kwaphuzwa. Engathi akukaze kwenzeke lutho kwaphuzwa. I1 kuphela indoda engazange lapha ihleke mayikitazwa. Wonke lawa amanye ahleka angenwa. Lawa esasifike vele khona ngaphakathi endlini achuza le ukuthi wona ngcona abhekiswe le. Emina wachuza ukuthi ushawa nalo oqala wahluleke sashawa umuntu oqala
nalesithathu indoda esasihamba nayo naye yakhetha ukushawa, yona yanyamezela yakwaze kwaphela. Les4 yona yathi ayingeke, ngcono ningene. Amanyala esawenza lapho. Emva kwaloko ngakusasa ngazisola into ongakaze wayibona. Tshela lo mjito wasala ukuthi mfowethu lento oyenzile ngiyithandi and fuseke eduze kwami ngamfusekisa. Kwaba sihlukana kanjalo mina naye. Kunamanje siswana. Ngizwana nje nalabo abanye nabawu2. Amanyala ke sihlangana nawo ekuhambeni lawo. Ngiyabonga. Siyabonga.